Bangikhuluma nomuntu othi yena umuthi wamsebenzeli. Nomuntu othi yena akakwazi ukuphahla. Kubalekile ukuphahla uma uyindle eminyama. Mangicale ngokuphahla ngizongena kule ndaba yomuthi. Ukuphahla ngaphambi kokuba uphahle ufuna ukuthi uyeziqiniseko sokuthi uhlambulukile. Ngoba abantu abadala abasondeli kuwe uma ungahlambulukanga. Ngesinye isikhathi wena usitshe ukuthi uhlambulukile kanti awuhlambulukanga. Ngoba ungahlambuluka wena bese uhlangana nomuntu omgcine ekudala. Nihagane ngenxa ukuthi nijabulelene. Kanti lo muntu awumazi ukuthi usesikhathini. Wena uhlela ukuthi intambama uyohamba uyophahla. Alisekho idlozi elizosondela kuwe. Ngoba umuntu wesifazana uma ngabe usesikhathini usuka seyinsukwini zakhe zokuyihlambulula. Usuka angcolile spiritual usuka igeza. Ingakho ke kungafanelanga ukuthi uze uthintane naye. Ngoba uma umuntu usisafuna ukuthi ngasoke isikhathi uhlala uhlambulukile ngokuphahla noma ngabe kunini. Isithembu sisukela lapho. Uthi indoda ehlambulukile ibe nabafazi abathathu. Ngoba umuntu esifazane mase esikhathini noma unkosikazi wakho akanalilungelo lokukayinela, akanalilungelo lokuphekela, akanalilungelo lokwenzela noma ngabe yini ethintana noma ebhekane nawe. Ngoba usuke aseyinsukwini zakho zokuyihlambulula. Manje wena uhlangana nomuntu omaziyo kodwa umgcine ekudala. Awuyeke umbuzo ukuthi useyinsukwini na. Niyahakana namabandla ngezandla nahakana nenza nakho konke lokho. Uma usufika lapha uthi ushisa impepho amadlozi anyeka asondele ngoba ungcolile. I highly advise ukuthi ni avoid ama hugs. Nichubeke ke futhi ngithi uma umuntu ugula uhamba. Baningi abantu abagula kodwa bangaboni ukuthi bayagula. Ukugula nezifo usithatha endleleni. Uma ngabe unganaka ungabona lapha emgaqweni ukuphula amaqanda kuphula amabhodlela nawo konke lokho ufike uyajumpa awazi usibeke lahlwe ini omunye uyafuthi uyochithela lapha ya ufike uyajumpa awumazi bekasusa ini bese ucela ukuthi moyophahla ihlozi lizokuzwa ngeke lukuzwe kuzwe isiqiniso sokuthi uhlambulukile ngaphambi kokuba uyophahla ufuna ukuthi into ongayiyenza engadingi inyanga engadingi imali into ongayiyenza ukuthatha umlotha noma ngabe umlotha wasestradini omama laba abasosela umbila abasilekelelayo basosela amanqina nako konke lokho bayaqhitha lo mlotho ngawudopha ngabe unayo imali futhi ungathenga lokuthiwa holy ash umuzazi ukuthi ufuna ukuyophahla uqala ugeze ngaloko kodwa ugeze usebenzisa amanzi abandayo uthi mawuceda ukugeza bese ke manje usungahamba uyophahla ngoba lapho usukuyihlambulula uzazi noma ungazazi ukuthi usihlambulukile noma uhlambulukile kubalekile ukuthi eziqiniso sokuhlambulukile ngaphambi kokuba uyophahla. Nisuke kumuntu othi akakwazi ukuphahla. Sengicazile ngokuphahla ukuthi yini ebalekile. Okwesibili ukuthi mayophahla uqala ngokuzibika ukuthi wena ubani uzalwa ubani usho abazali bakho usho nogogo mangabe uyamazi umkhulu mangabe uyamazi nogogo mangabe uyamazi generation to generation uzuphele kule generation yabantu wena obaziyo bese uzothi nalaba mina engabazi ngicela bangibizeni laba nalaba mina engibaziyo ngicela bangibizeni nalaba mina engabazi. Ngalo ndlela leyo bese uyaspecify uzubiza mapha amadlozi ahlambulukile noma ngahlambulukile lawa ahlambulukile wabiza mangabe uzocela into enhle uzocela uphumelelo uzocela inhlanhla kodwa lawa angahlambulukile wabiza mangabe uyalo usempini ngoba vela abahlambulukile bahambe ngengozi bahambe ngehlezi ezibhlungu balindele ukugadla noma ngabe yini ungawahlanganisi uma uphahla uphahla into enhle ibiza ahlambulukile uma uphahla into embi ibiza ngahlambulukile kuze kuzokwazi ukuqonda. Emntwini othi wena umuthi awumsebenzeli kubalekile ukuthi uqale uyicheke wena ukuthi uhlambulukile yini nomsamo wakho ume kahle yini umsamo wakho ume kanjani ngoba yonke into isuka emhlabathini manje isuka emhlabathini ukuthi yonke into eyenzakalayo sithola approval from ebantwini abaphansi ngaphandle kwabo ayikho vele into ezoyenzeka not unless sebenzisa imithi manje yokulwa enjengamabutho lapha sinandaba lokuthi bayavuma noma bavuma siyahlukuzela singena ngendlovu yangena. Kubaleka kakhulu ukuhlambulula kuze umuntu uzokwazi ukuthi ukusebenzele. Abantu futhi abafani kunabantu abasetshenzelwa imithi kunabantu abasetshenzelwa iwasho kunabantu abasetshenzelwa umthandazo kunabantu abasetshenzelwa ukuthwala anye usetshenzelwa yonke into umuntu nomuntu unalapha afola khona. Ngakho ke ungathi umuntu momsebenzele lo muntu lo msebenzini la uzokusebenzela cha ngenze ukuthi wena umuntu oyiwasha uyena umuntu omuthi ngenze ukuthi wena umuntu omthandaza uyena umuntu oyiwasho nemithi umuntu nje ukuthi ukuthandazele
abantu abafani, anteleka ngokufana. Indlela yomuntu ukuthi udaleke kanjani ijule ngalendlela ukuthi uzaleke kanjani, ukhandeke kanjani, kuze ube khona wena ukhandwe emini, ukhandwe ebusuku noma ukhandwe entambama. Isuka lapho indlela ejule ngayo, ukuze uzokwazi ukubona ukuthi wena ufola under which category. Umuntu ufana nesihlahla. Singaba isiteme sisodwa kodwa sihlukene ngamagatsha lephezulu. Kubalekile ukuthi uzazi ukuthi ungubani nokuthi uzazi kuzohlambuluka kangakanani. Nikhumbule ukuthi inkinga ngesixazululo. Kuze libe inkinga kusho ukuthi isixazululo.